bona nje ukuwe ungathatha nesikhathi sakho ukhuleke mfana mase right bese uyashona alright batshela kabe yami ngiyabonga kakhulu mfowethu batshela bese asikabe ngizobhala lapha hayi unolisho nje mina mfowethu incorporation hayi wona mfowethu ngiyabonga noma sanibonani nenjiyana ngethembe niyaphila uhoy boss ke futhi lona njengoba nibona nje angihambi ngedwa ngicela ukukudedela mfowethu usho ukuthi ngihamba nobani hayi mfowethu hamba nomketule okamdlalose uDabulunde emathabathini esigodini sasemama sona mfowethu njengoba ubona ke mfowethu lana ngicela uchazela ababukeli nababukelayo nje ukuthi sizokwenzani la yini esihlanganisile kahle kahle njengoba size siphume emakhaya sibona nje lina nezulu sizokwenzani kahle kahle lana njengamanje silapha eNquthu kwimfezi emnyama sothi isigaba ngengoma sojabulisa abantu eNquthu kwasise iciko lelisebenzile imfezi emnyama namanje ngiyabonga ithuba ukuthola ukuthi ngibe la njengamanje ngiyabonga nawe mfowethu ukuthi ungirecognize akujwayelekile ke mina ukuthi abantu abanjengani bengirecognize kodwa umsebenzi wami mkhulu cishe uzule stage ingoma mfowethu engidlalile ngathi nje sojabulisa abantu mfowethu alright mfowethu so uzizwa yini mhlawumbe umlayezo ofisa ukudlulisa kubantu ngoba siyabona impela ingoma yakhe yaphusha laphana kuma platforms ufike kanjani nje mhlawumbe ukubachazela ukuthi ufike kanjani kuleyo ngoma nokuthi ikuphi nje umlayezo ofisa ukudlulisa kubona ngathi nje isipiwo mntaka baba isipiwo kakhulu engisilandelile mina ke ngumuntu oyisilent killer ngiyawenza umsebenzi bose ngikhethile nangazi bafethu yebo namanje ngithe abasemzini niyazi kwenzakalani yebo akukho engachaza okuningi ngaphandle kokukholelwa kimi ngishaya ingoma ejabulisa abantu kakhulu ngayilokho nje mntaka baba ngiyafisa ukuthi bengeseka abantu bekholelwe kimi yebo ngiyazi ukuthi kunzima ngoba angisuye umuntu yabo ngumuntu ophansi kakhulu kodwa isipiwo sami siphezulu yebo ayinakho awukathi mfowethu sengivala mfowethu ngoba ngiyabona ukuthi hayi lezi zinto lezi engakukhululi kahle kodwa akunankinga kunento ke la ngeke ngicela ama-artist ngicela ukuthi angisubscribele kodwa sengikhathele ukubatshela igama sengifuna uyifundele wena la usho ukuthi basubscribe kuphi nali igama njengoba ulibona nje ukuwe ungathatha nesikhathi sakho ukhuleke mfowethu mase right bese uyashona alright batshela kabe yami ngiyabonga kakhulu mfowethu batshela bese asikabe ngizobhala lapha hayi unolisho nje mina mfowethu incorporation hayi wona mfowethu ngiyabonga noma ngizokho umeqanjani nje anya I